Hello? Sharp, how's it, man? Yeah. Ngithini bro, I'm going. Ngithini going? Yeah, I'm going to Michael. Oh, okay. So Michael says he's gonna be at your office tomorrow, ne? Yes. Atumletelan. Oh, he says he's got a parcel that he wants to give you tomorrow. The parcel engine. PT. How many kilos? 4 kg. Okay. What you think is cash or check? Okay, he says money. Sorry? Okay, tomorrow Kempton Park, 9:30. Yes. Alright, sure. Bye. Show him fit. Yeah, night program. Otiksasa, 9:30. What is on the 920. Yeah. Sure. So the hey. Yeah, I should chive. I should chive. No, ngabanjani ukuthi no. Singasebenzisana ke umhlala umsize vele kanti bese ngiyakubhadala. Manje soncedisana kanjani? Umsize like angithi njengamanje. Yeah. Ngiyakhulumela naye umlungu. Yeah. Siyahamba kuye samnikeza le parcel isithatha imali. Yeah. Umtshela ukuthi ngibhadala kanjani sizona. Bese mina kumele ngenzeni? Ungisize ngoba ngithi ngifuna ukuthi ngilambise le parcel kusasa. Ngifuna ukuthi noma singahlangana ithi ngitshele something out here ne. Yebo budi. Angbu budi. Dala ngila Jozi out here. Yebo. Yeah. Njengamanje ngiyazi ukuthi uphezukwana. Angifuna ukutshela manga. I know ukuthi uphezukwana out here. Ngiyakena leyo game. Ngikena kudala ngila Jozi bro wami. Dala angeke ukwazi ukungishaya uthi. Nalo mjito ongikhuluma naye efonini. Ukhuluma isingisi nje uyamuzwa nje ukuthi udakile. Awuthiyami. Hayi. Sakusomlungu omhlophe. Yeah, mara lento ayishoyo. Ngiyayazi le game yakudala mfethi kumele uhambe nesikhathi bro wami. Yakudala le game ukuthi mfethi umlungu uthi 920,000 asambe sonke onqede. Igame yakudala bebasebenzisa kudala leso style. Sekungene ezinye style manje. The technique akwayisasebenza uthiyami. Amasimba lento yenzayo. Nalalela amasimba lento yenzayo uthiyami. Ayisasebenza umsunu lento yenzayo. Amasimba ayisasebenza lento leyo. Because ufuna ngihambe nawe kusasa bese masifika le nothatha imoto awuthiyami ngiyayikena lady. Ngiyayikena. Into yakudala le na uthiyami lalela soza ngamasimba manje into yakudala le ngizwa ngithini. Amasimba lento yenzayo. Into yakudala leyo. Kade bafuna ukusibhayizisa ngalamasimba ongitshela wona. Kade ayikho lento leyo. Angisingane uthiyami. Dala ngila Jozi. Ungazongitshela amasimba. Yabo ngiyakurecorda manje. Ngikufake ngiyakurecorda manje. Njengoba ngikhuluma naye lo mic kwamasimba bengibhizi ngiyakurecorda namanje. Ngoba ngifuna ukubonisa ukuthi uyibhari, ufuna ukwenza mina ibhari wena. Ufuna ukwenza mina ibhari wena. No, ufuna ukwenza mina ibhari. No, ufuna ukwenza mina ibhari. Ungijwayela kabi kahle umthetho wakho. Ufuna ukwenza mina ibhari. Istyle sakudala leso uthiyami. Esakudala leso style. Esakudala ungantshela ukuthi nangumlungu uthi ngiphethe 4 kg istaff into yakudala bengisasesigele mabangishanga le style leso. Baba istyle sakudala leso. Kumele uhambe ngesikhathi uthiyami. Mangabe ufuna ukuba utsotsi kumele uhambe ngesikhathi ngoba uzosukela abantu abarong. No bhuti umdala ngiyabonga. Uzosukela abantu abarong uthiyami. Mangabe ufuna ukuba utsotsi baba kumele uhambe nesikhathi. Hambe ngesikhathi baba ungazongitshela ungazongizela ngesityle sakudala sango 2001
manje ngo-2018 ufuna ukungitshela nangumlungu uthiwa ngimele ngimhambisele something yakudala lento leyo Chama. No ngamnami uthiza ne yabo. Hamba ke mfethu. Yazi lo msundo lo ufuna ukungijwayela kabi lo. Ucanga ukuthi ngibhari mina mhlathi wakhe.